Welcome to my world. Umkhonto lo uyizako. Uyabona, back then, mzukwana, before abo please call, bheka indaba zakho makhelwane, before kuphakama ithuphe ikhangisa bukhoma ngathosiwa masaladi, before kuphuma amafoni asithinta ngefield isikhumba esinomdanti, before kuthiwa vuka uzenzele emntwini okhathele obalwa nezibizo masipalati, before i-snakes eNokia ne-high score yama-private calls ahambelayo, bekunomuzi obikelayo obamba zonke izimpawu njengonwelo olushwaqayo. That was before Johann 14 nemayonnaise, inyama isadliwa nguNkulunkulu nomuntu omusha amathamba atholwe ngezingelayo. Kule mizi ehlangene ngabhekani kwakunanwa nekhanda lentethe, ngisho emva kwalama four room amelo yelamikisa abafelokazi emamoshali zazibanga ngomoya emaweni izintandane, kepha usikhotheni bekwimvela kancane ematheni omphakathi. Ngalezo nkathi utshani babumnande next door kwezinzipho, emva kwesiko imfunda makhweli idlala ngegwebu lokugongolo ngoba ucingo okungangeni mqhafazo onqamula ujuqu. Namuhla abantu bafuya izinyoka emakhaya, kulahleka inetwork nezimpompi, ebumnyameni kuphuma isidumbu esicuyiwe kusalenye into ethwetshuliwe. Lesikompilo lesimanje manje alinamahlahla, khipha umkhovetsheni funda amakhweli nomdlandla, ikhumbula umphakathi osezingeni, umphakathi obheke entabeni kuvela okusekufihlakaleni, umphakathi onjengamanzi ongamani uwachithi uwafake emakhazeni kunokuthi uwalawule ngobuningi, umphakathi ophande emakhishini ukhumbule emakhaya ngethangi lothando, umphakathi ozazisayo obhekelanayo ophila ngespin venek noma kunjani, umphakathi ophila ngespin venek or kanjani. Imfunda makhwele emkantshubovu ikhumbula back then, mzukwana, kusathiwa makhelwane ngisathi shwi emafonini, cela ubongibhekela abantwana ungibonele newashini edradini ngathi lizoguqubala. There was a word which was called spin venek. So you are not allowed to spin where spin venek. You are not allowed to steal in your neighborhood. You are not allowed to steal to you. I mean, from your neighbor or whatnot. Bayingena la bithi ngena imessage la iqanqanga ingene la kubhoncu, ayingeni ku-smartphone, ngena kubhoncu. Ah, bese ngithatha lekhadi lami lapha ngivule dala vele nje. Uma ngifika laphayana ngifaka lapha ku-ATM, i-daily limit yami ayithi 3000. Ngifika nje laphayana nje ngi-2.5 amasibomu, bese ngiyehla ngi-KFC, bese ngihlala phansi ngithi twist ya two bite, bese ngiyehla ngiyala bafana bami la ngaserenkini la ngithi zinto ze-200 thukhulu lapho, ngibiza amabhek ya amabhek ayi-4 lapho, 369 12, ngiphethe 12 piece, ngiyashisela. Vukani kusile ezweni elinenkungu, nibone namehla lesibungu akhishwa ilobhuti uyangichaza ungengempilo ngamakhasa ngomfantsho njengomkhasa, kodwa uyudabuluketa usuke nensika yesaba ushone kwabhuti uyangichaza nenhliziyo egaya imikhaza phambi kwentethe engayo unembeza uphenduka isigulane, kodwa yoguguda igogogo lenhlanzi uthi mina ngizamela abantu abami lana, wena ovukela bakho uma isimo sithi inkophe hlangana linqekuzela ikhanda lakho, izinto zithi ngibathe manje sengiyakulingana, ungasidonsa isikhumba uma uthanda usithungele ngemsebe yelanga, ulenge uvuke ukhumbule umfantsho njengomkhasi, awukhethe balala sikhumba kwesikamntakabana kwesengulubo okuthiwa ihlanzeka ukudlula umdlwana olala endlini ekhanyayo uyahlala. Vukani kusile ezweni elinenkungu, khiphelana amakhiwane ngaphandle, khiphelana amakhiwane ngaphandle, khiphelana amakhiwane phandle, yebatshele bonke ispeed venex iseredweni. Ulalele ispin venek. Isijweva nje siyamjika umuntu Strunas, anginamanga, ngiqinisile. Ingani wajika nonesandla esigwinjile, waphenduka umqondisi ngesaka lagqibeke elikhomba isandla kwemelithi nje ekhaya uqondisile. Wafaka amafutha abashana bashaya isipesheli umezikhutha, umagogo wamthambisa ngomgodlo ogada impesheni, yena wasicelela amandla okukhanya ebumnyameni. Bancoma abanye, babhala mabhalane emanyuvesi, kwaphuma ama-thesis abomdabu, i-black tax iyababhayizisa. Koze kube nini besebenzela abashana abanobaba abanomama, basebenzela ama-Dolce Gabbana namasavane Cuban? Hey, imali yamjika umuntu Strunas, anginamanga, ngiqinisile. Langena lephepha komunye umzali ongasile, lingena nje uvuke ngovukelani kusile. Basic plus commission plus ikudala efila ngathi endlini bayambalisela, bambalela noshukela. Walala, waphenduka, wavuka, wayoshona emqhashisweni, wayophila ngama-take away nama-ice tropey angapheli. Wayivuthela ngomkipito oshisa ikhothi probation, wayicisha ngethulitha likathisha ongathuswa ububi benyanga. 1 2 1 2, kwangena ibasic kuphela. Ukuphela kwenyanga kwaphenduka icommission nejuba lesiganga. 1 2 1 2, kwangena ama-skip tracer akhiya amajuda. Umafrika wayikhomba ekhaya nge-44 masihlalisane ngenhlonipho. Abashana bamvulela umnyango, umagogo wamvulela ibhodo lomdoko ngothando, wambalela ushukela edining room, amsondela amathongo. Yeah, isijweva clever siyamjika umuntu, ayijebele lingathi gudlu. Kuthiwa isijeve sisha senzani maye siyasha, but bara kodwa sothini vele ifikile global warming. Mina ngingumatanaso wenza umathanda esithenjini, ngangiyoba intandokazi, bangibiza umagadla ngolwazi, ingwazi eyatikuletsheni kwatshakadula uthishanhloko nabahloli. Ngiyisivuvu emva komcabango, ngibeka linye ngabeka elinye, ngivula umsakazo, ngithatha kwabalandelayo ngesitayela, ngithi nje do you, do you, do you. Mina ngiyaphuma manje, kodwa ngikushiyi wedwa ke mlaleli, ukhona uEso ziphindayo funda makhwele emkantshubovu, imfunda makhwela le ekwaluseni. Kuthiwa ubothi ungayibamba uyibeke esihlokweni solimi, ikuthi nso nso itsonsosela, uyosala ushaya ikhwela lapho ukhona. Yeyi, mangithi mina sithe kungaze kuthiwe lo sekathe lapho umuntu waselokishini wazini ngento zokulusa. Umatanasa lo, ziyangena izindaba. Nine nibanjwe imigomo nemibandela ebusweni bamazimzimi, isitha senesikhulu kuseyibo lobuntu benu. Kodwa ke qhubekani bakwethu, inqubo nje uma nisakhumbula amaphupho kukhona okuzovela. Ezingayile naleni zethulelwa imbewu eqhuma ogwadule, umvula ziyabadinda omadlela embizeni eyomile. Kubika ukuthi omalala emva kwendlu bakwakati libulala inyoka ngobumnyama, bamise imigomo ezobheka isigodi ngehlo lesikhova. Le migomo ebizwa ngothando lokukhanya iphakanyiswe emva kokuhlaselwa komfiso ofukamela amathanga emva kwendlu, kwachitheka amabhodo, amathumba ahlala obala. Kuthiwa abashana bawubonile lo mshophi, kunokuthi bahlaba umkhosi bavele bathi awu, njalo ngempelasonto labo malume bayalwa, kanti umalume usephenduka isibanku emva kwendlu, yabulawa. Umagqubu endlovu yasilandela. Sesigathele manje ubudlobongela. Sukela manje sicela incazelo. Yini imbangela yokuvakashela abantu abalele uyositolo wena? Onegubudu uyolanyulwa, onenkemane uyoqunjelwa, inselabo iyolunyelwa emva kwemigomo nemibandela. Ave kuyichilo ukubhekana ngeziqu zamehlo nakelele. Kubika ukuthi umphakathi onjengamanzi ubhidliza umthangala wokugombela ngokulandela imigomo ye-UNIA eyasungulwa uMarcus Garvey ngenhloso yokuhlanganisa umdabu ngaphandle kwemigomo nemibandela. Kwezinye kubika ukuthi abantu sebayakukhumbula ukuthi umlando awuqali ebugqileni noma sebeyizimpabanga nje eziphila ngemigomo nemibandela. Lokhu kulandela ukwanda kwemibono ethi uma imvana yakhuliswa uyise ongayizali noma uma uJosefa wagqoka ijazi azi isidingo sokuhlonza ulibofuzo sinjengomsebenzi wenkawu kumasihambisane. Amadoda mawafane noJosefa ngaphandle nje kwemigomo nemibandela. Kusenjalo kubika ukuthi abesifazane bathi sebakhathele ukuthathwa njengembokode engenamiswa. Laba bebaphethe izimndwayimane bafunge bagomela ukuthi bazowaqeda nya lamanyala okuthathwa njengenyama ephilela ukwenama kwezilwane ezinomsila ngaphambili. Kwezemidlalo. Ezemidlalo zimisiwe, umhlaba uzubuyele ebantwini ngaphandle kwemigomo nemibandela. Kubikwa ukuthi abantu sebakhathele ukudlala nabacindezeli. Ewu, bengayilindele ke le. Kwezezulu, umuzwa ngathi isimo sezulu sesishintshile. Ubokhumbula izinyanga zesintu muntu. Unjani umhlaba kuNcwaba? Ngabe lisayidliva ngoZibandlela? Unjani umoya ngoMbasa? KuNtulikazi ke uma ungenampendulo ngobe kukhona impela okushintshile ngaphansi kwale migomo nemibandela. Nina bebandla elimoyizela nobubo kwamadliwa dliwa umhlambi kwasala izikhumba namajwabu kudinga imiqondo esokile ukulandwa kwezigqoko ezasale ntombe ngaphandle kwemigomo nemibandela. Lezi ndaba benzilethelwa uMkhondo Lifestyle Brand ngaphandle kwemigomo nemibandela. Hey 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 hey. Yazi nale weather ishintsha njalo kulezi nsuku. Liyashisa manje kunomoya gwiqiqi seliyana futhi. Selinokuthi lishubisa umkantsha nje sikhaleni umuntu esathi uzi-ayinela igazi kamnandi sekumele aphenduke inje engakhoni ukuthola umkhondo. Ungabi leyo nhlobo. Xwaya amafongkong nomdubulo. Shiya imichibiyelo yabogombela ukhumbule ikhaya. I wanna rhyme and rhyme against the qamcish, qamcish, qamcish your time until isithombe esithileko qamthushu, qamthushu, qamthushu one time it go qamthushu, qamthushu, qamthushu one time I wanna rhyme and rhyme against the qamcish, qamcish, qamcish your time until isithombe esithile go qamthushu, qamthushu, qamthushu one time it go qamthushu, qamthushu, qamthushu one time it go. Kunezinto ngisemncane. Abancane babefisa ukuba badala, abadala babebheka abancane. Abancane babethanda izinto zabantu abadala, abadala babefihlela abancane. Abancane babehlonipha abadala, abadala nabancane behlonipha impilo. Bezotha uma kunesifo. Isifo kwakuyinto yabantu abadala. Ngisemncane ngangizesaba izinto zabantu abadala, kepha ngangakwesaba ukufa. Kwasonto sikole kwathi ukufa nobuthongo kuyafana. Futhi abalele bazovuswa. Ngisemncane ngangisaba ubumnyama nosuku lomngcwabo. Ngisaba umsindo wesihlabathi esiyoshoko gubhu ngaphezu kwebhokisi ngiphakathi. Futhi ngivuke ngifile ngisemncane, ngangikwesaba ukufihlwa ngiphila, ngangikwesaba ukuvuka emgodini ngimemeze ngingezwakali ngaphezu kwamaphimba ashiya amagugu alelizwe. Ngisemncane ngangikwesaba ukulala ngedwa ethuneni lami. Namhlanje umhlaba ushintshile, kugcwele emathuneni, kugcwele emakhazeni, abancane bamela abadala, abadala baphenduka abancane, abancane nabadala balwela ukuphila. Ukufa kuyimpilo, indlela yabancane nabadala. Sengibheka abancane nami nginokuzibuza, kazima thambe engabelwe wona nophelelaphi? Nginganifiseli nomhamuko wentuthu engenalanga. Shosho, ngavumi bakushaya shaya. Sonke asazi senzani yi. Siyaphila nje. All right. Batshele bonke abadlula ngendlela. Makhelwane, umkhulumisayo nongasamkhulumisi, batshele imfunda makhweli seradweni. Isemkathi ubofu le eh. Yewe. Dankie mlaleli, dankie, dankie for tuning in. Semsakazweni angigijimi, ngihamba nomhlolo phansi futhi abakhwele emkantsha ubofu le. Sikhathi lese sisewashini lakho. Wosa wena. Wosa wena. Ngoma eniqeda kizwa ke mlaleli, ngoma emnandi kakhulu ebesiyilethelwa uyu umfana lapha ethi kunezinto ngisemncane. Khala kamnandi umfana, uthe bekhala ngogubhu. Eyisabela ugubhu eliyosho lisho into ongayazi. Hey! Nami ke kunezinto ekakuyisaba kusemcane wedoda. Yabo? Eh, kodwa ke sawuthini ngoba nako phela sekunje. Boss. Gijima. Right. Niyazi ke mfunda amakhwela, mayifikile isikhathi sakhona sokuthi sigijime kakhulu, sithinte lokhu nalokhuya, senze sure ukuthi sithatha lapha nalapha ukuze siphakamise lokuya nalokuya. Uyazi mos. Hey, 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 mina ke ngisemncane ngangikuthanda kakhulu ukuphila mlaleli. Ngangingafuni ukuba yilutho ngaphandle kokuba nje umuntu, ngiphile ngize ngibe umkhulu, yabo. Othisha bebathi mabangibuza ukuthi ufuna ukuba yini ke wena masomdala, ngithi nje ngifuna ukuba umkhulu njengale ndoda ezala umama, yabo. Okunye hayi ngakungakuzwisisi. Funda amakhwele emkantshubovu le, batshele, babize, basondele, isikhathi sakhona. Ulalele imfunda makhwele mkantshubovu no S oziphindaphindayo. Ngingumzukulu kaMJ othwele isibindi ngekhanda. Isikhondla khondla sikazimele zikwebhuza ungibhekele mina ngibheka abantwana. Sishoshove sashiya umshini ngenkathi zamadina, sabuya nesivuno sathi good morning nkosana. Mina thanda lo pondo, wena thatha lo zambane, ngiyakuthengisela. Only money that I want. Mina angazi ngiyokholwa ubani, ngavela kuphi, ngiphathiswe ini na. Mina angazi ngiyokholwa ubani, ngavela kuphi, ngifumbethe ini na. Gama lami mina, gama lami, gama lami, gama lami kulala maqiniso elenzethu wamane zibayeni zenkomazi kazisengwa kazisengwe ezimithiyo noma ingemanithi semphezu kwakho kazilokothi zibule ekhaya ngumculi wenhliziyo nephango ngiphime nemiyalo kulandela usifiso sifiso sikamntane ngomama umzalayo izabelo zabantwanyana ikusasa lena wathola intombi wathutha umbongo unqobile ngalo washo washo thulisile washo washo thulisile umzanyane wesigodi esingawubeki umgodoyi wasikhulisa sonke ngokufana bathi simbiwo siphesihle makhosazane wandile unozimba kambonanga ongconywana namhlanje ubheka abashana mina ngiyindoda ngiyubabazala uma. Umalume bafo mshana, umzukulu sibali ngumngwenyana, funda amakhwelo ngiyazazi, ngiyazithemba, nomina la ngiyabonga, ngiyazazi, ngiyazithemba, ngangibhekwa ngikoko sabiko, ngangibhekwa ngikoko sabiko, ngangibhekwa ngikoko sabiko. Phansi thokozane eduze kwensinekane, umfule nguwuphuzayo, uphuza umkhondo ongashi, ugelezela winlela ngabageze kangwane, uyoyithela babhukude kwaZulu. Ngingowengabadi mina, ngiqhamuka labanye bathi ngichamuka khona eGoli, ngafikela kwamamncane, ngiphethwe inyongo, ngiphethe nomthalo majensi uncane. Ngiyazazi, ngiyazithemba, nomina la ngiyabonga, ngiyazazi, ngiyaziqhenya, nomina la ngiyabonga, nale kwabasemshini ngaphansi kwegelothini, ngashiya bathini laba ngalo ngalokuphelile, bathi ngami kuphelile. Namhlanje uma basho bethi dangamane, somavavuka njengedangamane, unenyongo yenyathi yachitheka ngekapa, cishe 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 kepha waqhubeka wazala umangaliso, nakho mina seyingoyi no your story ngochomi, sazi ungubani wena, wavela kuphi, ufumbethephi? Ngathenga amaphepha, Imali yami izobuya. Imali yami izobuya kanjani? Imali yami izobuya. Ngathenga utshwala, ngathenga amabhiya. Imali yami izobuya. Imali yami izobuya kanjani? Imali yami uzobuya. Ngathenga utshwala. Amaphapha aphakeme, bafana bamiwo, yehlisani umoya, yehlisani umoya, yehlisani umoya, sixoxe babhemi. You with heavy lungs, with your shell-shaped tongues, petty pickers of grills and crumbs. Your hands are leg-bound, a tale of a tame hound. You were born wagging maiden frills, hankering for the care of fathers who cover the lights of other shelters with their halos of flies. In the wake of neon headlines and artificial intelligent lies, you are leashed to the dark. There at shadows you bark and tip over dustbins with entitled expectations. Who taught you predictability as a trick, tying a servitude collar around your ticks to see your distance beyond the scratch of your docking face? Trapped in your deworming days, a nightmare from which you whimper awake. Do you recall the tales of your dreams? Do you ever wonder after their seams? After the quest that calls you whole, for being domesticatable by a pole? Why then the kennel despair? Could there be more to your breath than just upheaval-loaded froth with silent moments of dead air? See, when you have an opportunity to do something about it, do it. And see, most of the people that are off in the penitentiaries are not in there for playing Robin Hood. They rob from their neighbors, burglarize their neighbors, kill their neighbors, rape their neighbors, sold poison to their neighbors. And the other thing is, it's not guns. It's not any excuse. It's we have got a lack of manhood and masculinity in our neighborhoods. See, masculinity is the imposition of a set of behavioral standards on a boy. So when the boy grows into a man, he has some things he has to do that he cannot get away with, that he is compelled to look to, making where he lives a better, safer, more secure place filled with economic prosperity, sense of purpose, morality, and ethics. He is a man of public peace, dignity, and order, who is a man of peace, who can be a brave and courageous man when necessary. Umsakazo angikujwayele ukuthamela umsakazo, kepha kunento ethe namhlanje make ngokhele lo mayibuthe ngizizwele mathupha. Yini le donsa ngisho nabantu babambeke? Senginesikhathi ngibanjwe yinomfi nami ngijubalele izinkalo ngezifenqo ngizelamele ngabhema ngakholwa izihlonono zamagama nesineke ngaphambi kokuba uligoqe uhlelo lwakho msakazi, ngaphambi kokuba ngilincishe impilo leli lahle linamanomfi, ngaphambi kokuba ngikhumuke kulo mayibutho sakazayo, ngicela ungithathe ngamehle engqondo ungigibeze umgwaqo uthela wayeka yeka ungaye empophomeni ubheke kwanyama kayipheli kuthi lapha impumalanga isizidela amathambo nosomatekisi sebeyishaye bashintshiselana ngohambo wena ukhuphuke ngeCarnival City ngoba sengiyihayi ingqikithi yalolu hambo. Sibhakabhaka senhliziyo ebhakuza phezu kwefu lezinyoni, ngivumele ngidonse kadimba ngiphakele mhlasimbe ngikuzwa ngaphakathi ngafinyelele ezinzulwini zalothando luqala. Yebo, ngibabonile obaba bemizi beshishiliza kuma inbox ngemilayezo engasile. Umuntu asho ukuqhaqha kwasani ngathi akafasanga finde limxakile. Isilinge sinjani esizilahlekise lokukhona ngenhliziyo ephumile? Pho mina ngiyobe ngihluke kanjani kuso uma ngingamthatha othandiweyo wami sesitholene? Ingani ngiyakuthanda ukumthanda ungithanda umAfrika lala malunde. Kungaze kubuye umhlaba wokhokho ngimfune ezithombeni zikanokusho njengaye. Ngisho sekunjalo ngaphela iminyakanyaka sibonisana ngendlu kagogo nesibaya njengenhloko nesixhanti. Msakazi, lo maqondane engikhuluma ngaye uyangiqondisisa, ungikhumbuza impilo enenjongo kulomhlaba ozokudukisa. Mhla ngimbona okokuqala lwangeqa uvalo ngaphekwa ngizimpondo, ngacela kwabadala ekhweni savela. Nanamhlanje ngisakuza ukubhadlama kwezintaba enhliziyweni yami uma ngimukha ngamaqaphelo. Isithombe sakhe engqondweni yami sibazelwe ngetshe lentaba endala uSimakade. Ingakho ke msakazi nginxusa wena ngalomqhafazo, ngalobuciko bakho obungacuphe ekushishiliza nokuxhaphaza, ngamagama akho asuke ekucwebeni ngokucabanga, ngamazwi akho afinyelele emathunjini nomphefumulo ombethe imithambo egijimayo, ungisikele elijikayo uthi ngithe nje sekumpondoza nkomo zasilusele esilungwini wemayithululu sengibheka amankonyane. Akusensuku zatshwala sigcwala umgwaqo ngomgcagco bebade sifasa ifindo lensimbi ngenyongo sifezokwafungwa imvelo ngathi. Msakazi, Amada ngisenawo mina, sengikhethile, ngikhethiwe, ha. Ndoda, yenza njalo, yathatha makufika isikhathi. Khethile, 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 DM Sakazi, amada ngisenawo. Khethile, khethile, sho njalo inamba. Wena wenzani? Ungasoloku unhlanhlatha nje, wabuyifaka, wabudonsa noma yini, uyabo? Yeah, can you see yourself? Hamba ye wena. Uyabona, uma uyimfunda makhwelo, ungaba umuntu wesimame noma bewuyini, kubalulekile ukuthi uphile impilo yakho, uyiphile to the fullest, ugcwale la ukhona khona, kubonakala ukuthi hayi, la kuhamba umuntu ozaziyo, owaziyo ukuthi hayi no, ngiyaphila mina, whether I'm an amateur or not, ngiyayifunda lento ngifuna ukwenza, uyabo? Bese sesiphathana kahle singabantu, man. Majita, ah man, aniyekele lento yokuphatha kabi abosisi, aniyekele lento yokuphatha kabi abosisi, magenge, please man. Shiya, ngiyagodola. Thola umkhondo. Liyani. Thola umkhondo. Ngilahlekile. Thola umkhondo. Angizazi. Thola umkhondo. Bhorekile. Thola umkhondo. Kuyafana. Thola umkhondo. Kuyashisa. Thola umkhondo. Kuyakhanya. Thola umkhondo. Uyabo, konke okuyimizwa ongakuzwa ngaphakathi kube sengathi uhlukana ngaphakathi, isikhumba sakho sithi hayi bo sithakathi. Yinye kuphela into engakusiza, ibizwa Umkhondo Lifestyle Brand. Ungazilahlekisi, zitholele nawe owakho ezindaweni zokuxhumana. Umkhondo yiwo, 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 yiwo umkhondo ngibizayo. Soko. Isaka imali iswevi chankuru, phila kulo mhlaba kufuna amahundra, lions, tigers, idoda, amakhlipa, alien pollution, ihlahla ziyancipha, khula ama-crypt, phangela nomsipha, stock up on this and watch the market. Isaka imali iswevi chankuru, phila kulo mhlaba kufuna amahundra, lions, tigers, idoda, amakhlipa, alien pollution, ihlahla ziyancipha, khula ama-crypt, phangela nomsipha, stock up on this and watch the market. When the fat cat volunteers to put down the glut, remember this part. Ikati lalezi kumalithanda yinje edlufezela indlala nakayona kuqala. Dabble with this, dabble with that, dala what you must daily, dabble and dabble and dabble by two. Don't touch credit ongayidingi, kunodabula amanzi abafuna ifa lakho as collateral for Hong Kong favors like Dragon City scavengers. Balala amazolo labo, bazokhomba emuva nge-3, bese uqhuba imbuzi njalo uyantanta. Mind your mpelasonto, fortnights, borders, mandana, just another mjikajo. Your priority be the gravity that grounds the gombela stance. Magumbino man, ungangezwe lakhe wabusa izwe linjani madoda, izwe lotshwala. Uma izinto zihlangana, umhlaba uyazivulekela. Move fast, plant, your harvest is vast. Your seeds deserve the diversity of your open palm. Now locate your calm within the quakes, embrace your cold feet, ungazifuthi. Too much hot air lulls the senses, and ekuthiwa umuntu na more than six. When you have the means, family gatherings will not begin ungakafiki. Ungajika eJozi manje. Just do not forget your place emasimini. U7 makube u7, ungabalindisi abantu abadala kuze kushaye u7. This bloody ism is a colorful double up to double amafu with sharp turns and eight shaped cats calling the shots that kill melatonin shooters. In this man and his dog eats dog dead brains. One that breaks the chain is more likely to get chewed by other things than die hungry nje 99. Angithi batha bathi ukweba ngento nayo. Goods or services for as long as vumelwano. Chika onyani might be your nigga nigga, but hayi ngomakweledisa. Abangani nabomkhaya bayasokolisa. Bazokudrayisa, bakudrilise, bakushayisa uzamthilili. Before ikhale thilini eyakho uzoshaya izandla zabomkhozi. But mara kodwa uzothini? Dala what you must and keep it moving. Dabble with this, dabble with that. For ini namangazi, but I'm sure labo gombela bacabanga indlela yokusithengisela ifresh engomoya lapho bekhona. Isaka imali iswevi chankulu phila kulomhlaba kufuna amahundra lions tigers igoda amaklipha alien pollution ihlahla ziyancipha khula amacrypt ibhange linomsipha stock up on this and next. Isaka imali iswevi chankulu phila kulomhlaba kufuna amahundra lions tigers igoda amaklipha alien pollution ihlahla ziyancipha khula amacrypt ibhange linomsipha stock up on this and next. Ulalele iSpin Vernac. Ngiphakama ngokuphakama kwamaphupho, phaphama phoko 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 phele ekse mina nginephupho lamadlela qhuma nhlavana kuhliphika imikhaba namakomishana babhishobhi abakholwa ngamagogosana ngenamva kwendloviki inkemane. Leli yiphupho lenqolobane echichima imbewu yelikaPondi zambane. Emehlweni emvukuzane umuhlwa nejubantendele, izimpande zomtsinsi zizimele. Ngisho ubutsiritsiri benyekevu bungakhashwa ukukhala kwesikhova esikhuluphele. Kungaphakami iphunga lomakhelwane oshanela amabala ngamadevu endoda engenankotha. Leli yiphupho eliphushwa izibungu eziphila ngomlotha. Emva kwephaphamani noma kanjani zidonsa amalayini ngathi zotshala utshani. Zilingana nalamagundwana kwi-cabinet by the cookie jar. Just that zona ziphakamisa uja zithi fireman ungashi sila. Be sure the light loving fire of abo Ras Philamyeni still burns beneath the hill as it did above the dirt. Vala zisho ziyamazi nobhani mlokwane. Elazo yiphupho elidumayo liqoqa izulu lezandla liyanisela livusa abalele liyabanika lixosha amavila abacwebezela ngegazi labantwana benhlabathi esibukweni esikhamisile liyabagubhela kubhezela like the Flintstone that holds isandlwane on Mam Nomhlangano Beauty Mkhize's order of Luthuli for inhlalonhle emakhaya. Nginephupho lesivuno nombilini entombe kulesomiso sokuzenzela. Nginephupho lesiphethu for the children of the future. No more, no more, no more Pinocchio presidents please, namaphoyisa esifunga ngakholwa to serve and protect ugombela kwesakho qeda umoya. Let men care for human breath, then who blows the phallic bomb and stains the full moon? Who touched the firmament without the silver spoon? Before my lungs became a quarry for shooting stars, my mother had a dream. Wasikwa wawabona amathumba akhathinta izulu ngezandla eziphelele emahlombe. Nginephupho lamatshe eduze komfula ngoba entendeni yethingo lobumbano kunehlwili lomhlaba elasala mhla inkomishana yesiphambano igeza izinyawo zalopinara who ran PR like an abattoir, the handler of the bloodiest mess usuke emahamba until the scariest plateaus. Ugqoko kwaqotshelwa kulomkhulu came from his command ngebhodo lesizulu kwasabalala amagobolondo emizi esangweni lalenkululeko mbumbulu. Ngangiseseyimbewu eqhumisayo when I first heard ezinye zofeketha. My mother's father worked the land for life. He lived for the importance of seeds and their explosive patience. I see Mkhulu in my sleep sometimes. Ungidlalela i-Homeless ye-Black Mambazo. Qeda ngibize ngendoda yala ekhaya. We prepare the land for another coming season. Before the darkness of its dawn swallows us, Mkhulu reminds indoda yala ekhaya to call out the light. Uthi wothi woza gesi. Woza gesi. Woza gesi. Woza gesi. Woza gesi. And it floods the land. Always. Ngqondo ngqondo senhlizweni enonembeza ovunguzayo, mdali weziphepho, mdali wamaphela, impilo izimpethu, ubuciko bungeqhathaniswe cishe nanozipho lokucilikicane wemicabango yakho wena ngadla ngadle ngenasici. Ngisondela kuwe ngingaguqanga, ngisondela kuwe ngigqogqoshe emahlomba laba bebakubiza umvelinqangi. Ilanga liqala ngqa ukubakhanyisela ngemisebe bakhotha bathandeke laba bebababaza ubungcwele bakho. Ulwandle lisamumethe imingcele ubucayi nobandlululo, laba bebayiganda ngezithende iningizimu nenyakatho ngonyawo, imigede, imifula namathafa nakho konke okunokuphila phakathi kwakho, bekwazi okwempumalanga nokushona kwelanga, okobusika nokuthwasa kwehlobo, betshala bavune emhlabathini banikele kuwe ngezibongo. Labo mbewu yabo ikhungethwe ukhula lwabelumbi, phansi kwakho dwale lidilika lizikhongozele ngolwandle kungathinteki indlebe zamuntu. Ngisondela ngothando lwenkumbulo. Kungani ukuvunguzela konembeza kungazigubudelanga olwandle izinhliziyo ezigayizibozu uzazi? Mdali wokuthula, mvikeli wezilwanyana ezikhasayo neziguquguqukayo kulomhlaba omibalabala, phinda ungikhumbuze mina ngingubani, ngikhumbuza ukuzithanda okungenamingcele, ngikhumbuza ukuzithanda okungenasazela, ngikhumbuza ukukhumbula nokuzimela manje kuze kube ngunaphakade. Makwenzeke.